Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahlana zindaba ze1KZNTV. Nifundele uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazi indaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Ukhala ngemeya Owashayiswa wase ekhubazeka. Izinkani zababili kowethu ne-Action SA kanti kusolwa isokwa kowesifazane obulawe ngesihluku. Senemukeleni nabendloveni amandla kunazi indaba zethu ze1KZNTV. Owesilisa oneminyaka engama-51 wakwaSithebe eMandeni enyakatho kaMthaniya uthi ufuna ukubona kwenza ubulungiswa ngokulimala kwakhe kanzima ngenyanga kaZibandlela ngesikhathi eshayiswa imoto yomkhandlu wesifunda iLembe okukholakala ukuthi yayinomeya uThobani Juju Shandu phakathi. Uvelaphi Mdletshe uthi wayehamba nomuntu omsizayo esitolo beyothenga edolobheni ngesikhathi le moto ithela kuyena ihamba ngesivinini esiphezulu yajika yabaleka endaweni yesigameko. Usuku lomhla ka-24 kuDisemba wangonyaka odlule Umdletshe ayethula ihlelo lokuyohlangana nomndeni wakhe. Uthi lwaphenduka inyembezi kuyena njengoba aphelela esibhedlela eseshayiswa imoto kameya. Yangishaya imoto yaphenduka kabili imoto emgwaqeni. Emva lokho yangishaya adlula yangama. Okwathi makufika abantu bezongisiza emotini sekulokho ecapha ukuthi bezongikhipha. Babuza imoto engishayise nayo ngathi ngiyazi ukuthi imoto yami iBW engishayisile. Kwathi ayingasekho emgwaqeni. La ngishayisa yabala hlamba yocasha yomali la yamakhona. Angazi ukuthi wenzakala emva kwalokho. Engathi mase ngithola kwangathi imoto yemeya yakhona la eMandeni eyangishayisa ngathi ayihamba nephoyisa phakathi kwababe babili. Engazi ukuthi ubala kwabo wakusho ukuthini. Uthi kumkhathaza kakhulu kumanje impilo yakhe imile njengoba ehleli phansi engakwazi ngisho ukusukuma. Okunye akhale ngakho ukushintsha kwesitatimende asigcwalise emaphoyiseni njengoba ezinye zazo ziveza ukuthi uyena wabasephutheni. Ngase ngicela ukwenza sami istatement njengoba mina ngasenza ngesami istatement ngisentshela umsisho ophethe icala lami. Ngasenza istatement sami ngase ngiyashiya. Okutheke uma sengicela ukwenzelwa ukuyakubamela bakwa Road Accident Fund ngokwenza ngizama ukuclaima. Bathe mabeya khona basebenza statement engesona futhi esami. Statement abasinikezwayo ngesala abantu abangishayisayo. Kangokuthi wasengitshela ukuthi statement ngasingisiza ngalutho mina ngoba kwa rough lapha uma kuwena obesephutheni should vela awusizakala makunjalo. So mina bambeke nje umuntu osephutheni mina. Ekubeni la ekhaya bafika nge-31 la ekhaya ngonyaka odlule. Sekuphela iweekend ngilebe sesibhedlela. Bafike bashiya imali engange-R1000. Bashiya ezinganeni zala ekhaya. Bafike bathi ibona abasephutheni bavuma ukuthi ibona abasephutheni. Ethini kumeya uthe uyalazi udaba lokushayiswa komuntu ngemoto yomkhandlu. Angezwa. Accident. Angimba kanjani isimo wafa Umdletshe ngabe noma mina nafa ngabuthi kwakuyi accident. No ngibuza umuntu uyavuka nesele umuntu athi ushayisa umuntu emgwaqweni njengoba mina wangashayela mina bazothi umuntu uyavuka nesele ushayisa umuntu ayikho into engiyaziyo sibaphuzile emotweni emkhandlu but accident yenziwa ngesele 47 nyayaza yenziwa wena yenziwa ngemoto yomkhandlu accident yenziwa nyayaza accident. Amaphoyisa athi likhona icala elavulwa ngalesi sigameko. Umdletshe uthi akufunayo ubulungiswa kanye nokuthengela imoto yakhe aqhubeke nokwazi ukusiphilisa. Kudebokho sibisi ngikwaSithebe eMandeni. Umholi weqembu le-Action SA esifundazweni KwaZulu-Natal uzwakele Mncwango uthi bagculisekile ngokusaqhubeka malungana necala baluvulela umasipala weTheku lobudedengu kanjalo nokwehluleka ukubhekana ngqo nenkinga engqalasizinda eholeleke ekuchithekeni kwendle ey'ndaweni eziningi ezakhelelwe umasipala. Ekhuluma neziko lezindaba uMpangazithu uveza uthi kuningi okusazoshaqisa umphakathi wakuleli zwe ngalolu daba kwaziseke nomnyango wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha esifundazweni ufaka amaphepha akubeka obala ukuthi ubuningi ubudedengu obenziwe lo masipala. Luya ngokujiya udaba lokuchitheka kwendle eThekwini. Lokhu kuze ngemumva kokuvela kwezindaba zokuthi umasipala iTheku uhlulekile ukufaka enkantolo amaphepha empendulo ngecala olumangalelwe yiqembu le-Action SA. Ekhuluma ngalolu daba umholi waleli qembu esifundazweni udaluleke ukuthi kuningi okushaqisayo
okuvele emaphepheni afakwe uMnyango Wezokuthuthukiswa Komnotho nokuvakasha esifundazweni. Abakuvezayo ke on their papers bathi umkhandlu weTheku ube budedengu kakhulu ukuthi ungakwazi ukusinqalasizinda. Bayakuveza ke nokho ukuthi umkhandlu weTheku ukhuluma amampunge uma uthi indle iqale ukuchitheka eThekwini ngesikhathi zekhukhula. Baveza ubufakazi benkantolo bathi kunama correspondence nama meeting ababanawo nomkhandlu weTheku kusuka 2020 kusho ukuthi ngamazwi lento yokukhuluma nomkhandlu weTheku ngenxa yendle iqale ukuba khulume nayo 2 years before kube nama floods eThekwini. So bathi ke bona umkhandlu weTheku uqamba amanga makuthi inkinga yendle iqale ngenxa yama flood. Baveza ubufakazi enkantolo ama correspondence abawafakile, bayaveza futhi nama complaints ahlukene aqhamuka eThekwini akade bewa engage nomkhandlu. Bayaveza futhi umkhandlu weTheku uhlulekile ukuqinisekisa ukuthi ama instruction abanikeza umkhandlu ayalandelelwa ngendlela okumele kwenziwe ngayo ukuvikela i-environment. Idolobha iTheku kuzokhumbuleka ukuthi libe sematheni kusukela ngonyaka owedlule ngesikhathi kuba nezikhalazo eziningi ngengqalasizinda engekho esimeni nokuholela ekuchithekeni kwendle ezindaweni eziningi. Lokhu kwaholela ekutheni kuvalwe amabhishi, ikhawu ngenxa yokwanda kwegciwane elibizwa nge-E. coli. Baveza ama case number awu4 la khona abavule khona amacala abathu NPA kumele ngabe uprosecute uwayo acting MM ngakhathi leso uMr Cele, kuzoba uhead of department uMr Msweli, kuzoba ucurrent municipal manager uMr Mbele kanye nomeya. So kunamacala ama case numbers ukuthi manje bale no NPA ukuthi fangabe usuactile kuona uqinisekisa ukuthi bayaboshwa ngoba njenge department bathi babe negligent noma bebudedengu futhi baqhubeka nobudedengu babo ukuthi kungcoliseke environment. Bayasho ke futhi ukuthi kwaba khona isicelo samabhishi amanye amathathu akwavela ukuthi E. coli yakhona isingconyana. Bayivumela ngoba babenza lasiqinisekiso ukuthi E. coli yakhona isingcono amabhishi angavulwa. Kodwa onke lana amanye avulwe umkhandlu abakazi ba-authorize bona ukuthi awavulwe. Ezikhalazweni eziningi ezifakwe umphakathi malungana nokuphila libhojozi ngenxa yendle echithekela endlini, umphakathi uphindeke ukhala nangokuhluleka kamasipala ukulungisa nokuze-ke kuphoqe ukuba bakhiphe emaphaketheni abo ukulungisa inqalasizinda kamasipala. The sewage pipe is running about 5 meters from the front of our house, so when the sewage is running through the broken pipe, it's actually right outside our front door. As it stands now, I've actually gone so far as to buy the material to fix the pipe myself because they haven't come back to do the repair. Obviously the health issues, which we just can't live with anymore. We've hence the decision for us to do the repair. We lived through this for the whole of Christmas. Flies that are sitting on this stuff coming into our homes. We couldn't invite our families over for Christmas. We had to literally leave our properties for Christmas because it's disgusting. This can cause disease, if not already. Children can't play. Parents are scared to let their children outdoor because this is sewage is running down our road. The municipality has told us that they have no funds for pipes. I don't know how the municipality would feel if all the ratepayers would have to hold back their rates and not pay them. Bayisikhombisa sebebonke abamangalelwe kuleli cala kufaka ke iminyango kahulumeni kuzolonke owezamanzi nokuthuthwa kwendle, owezamahlathi nokudoba, umasipala iTheku kanye nemeya uMxolisi Khawunda. Ndidema ngibuza mhlawumbe uzothini usanitation usenza umchuli ngoba khona la khona isection MEC yaveza khona ukuthi kwaba nomhlangano owaba khona phakathi kwe-department community development kanye ne-water and sanitation national kanye nomasipala la veza khona ukuthi ke lo mhlangano lowo akaze umasipala uthi kwa-sanitation shoda ngemali. So yikho esithi ke na ku-sanitation thina besibasayithe ngokusithi kumele ngabe umkhandlu bawusize ngezimali. Silinde bona besho bonke ithini uvo lwabo ngabe yini beyakhipha ngemali ngoba nabo have the same view with department or not. Kodwa abanye futhi bephendule tourism na kumele uphendule, environment national kumele uphendule. Iziko leindaba liphindeke lathola ukuthi iqembu le-Democratic Alliance nalo lifake amaphepha afanayo enkantolo. Imizamo yokuthola ukuphawula kamasipala yephunzile. Ey'ndabeni zone KZN TV kube kuNtombi khona Mvubu ngiseThekwini.
Usekude ukukhohlwa umndeni wakaMthembu egama lakhe esigedleni ogwini oseningizimu nesifundazwe saKwaZulu-Natal kulandela kokubulawa ngehluko indodakazi yabe neminyaka engama-25 untombi kayise Mzize. Umufi kusolwa ukuthi ubulawe yisoka lakhe ngokugwazwa amanxeba ayi-14 phambi komntwana wabo oneminyaka eyi-7 yobudala. Okhulumela lo mndeni uNomusa Shabane uthi ngelanga lesigameko wafica untombi kayise ehlele kwidamu legazi kusalindwa amaphoyisa. Uthi kumufi ubehleze ethola ukuhlukumezeka kuyisoka lakhe njengoba ethi seligcine ngokuthi limyise kwagoqa nyawo. Usadidekile namanje umndeni wakaMthembu egama lakhe ogwini oseningizimu nesifundazwe kwaZulu-Natal kulandela ukubulawa ngesihluku kwendodakazi yabe neminyaka engama-25. Lona wesifazane ubhokodo ngombeso beyisoka lakhe amanxeba ayi-14 phambi komntwana wakhe oneminyaka eyi-7. Ukhulumela lo mndeni uNomusa Shabane uthi umntwana wabo ubesebudlelwaneni obumhlukumezayo. Uma ngafika ehleli phezu kwedamu legazi phambi komnyango sekukhona nabantu ababekhona kodwa babengakabaningi. Uma ngimcheka ebeleni wayinamanxeba awu-8 emqaleni. Ngezansi kwebele ngasesiswini wayenelinye inxeba elinye likesandleni awu-4 angemuva. Uma ngimmemeza wayengasakwazi ukukhuluma, wayesedonsa umoya ephefumula kabuhlungu edonsa umoya epheqa amehlo. Sasinenkinga ngoba nomntwana wakhe ukhubazekile siloke sizama ukuthi akudluke umntwana phambi kwakhe ngoba sasesibona ukuthi akase benako ukuthi bangaphathani kahle behlala benengxabano. Wonke udade wabo kamufi uthi yize kuthiwa umsolo uboshiwe bona bewumndeni abagculisekile futhi banokwesaba ngoba ubehleze embeka isandla udade wabo. Kubuhlungu kakhulu into esenzakele nanokuthi asigculisekile njengoba umsolo eboshiwe. Siyasaba omningxabano engayizwa ngoba ngaphaphama ebusuku ngilele ngabezwa bekhuluma ngendaba yejiki ukuthi omunye uyahamba uyophuza abuye ngesikhathi asithandayo kodwa mase kuumunye uyamhlulela ufuna ukumshaya zonke insuku emshayela nakubo. UShabane uthi ufisa umthetho uthatha indawo yawo ubese khuza ukwanda kwesihlava sokuhlukumeza uthi abantu abasheshe baphume kubudlelwano bobahlukumezayo. Umuntu obonayo ukuthi othandweni ahleli kulona akahleli kahle kumele ukuthi akhulume angathuli ukuze kwazi ukuthi isimo esinjengalesi singabi phinde sisibone la kule ndawo ngoba sishaqekile akukuhle sikubonile kule ndawo yethu besijwayele ukubona ko TV thina abantu bebulala abantu babo abanye bebashisa benza zonke izinto besingakaze size siyibone ngamehlo kodwa endaweni yethu size sayibona ngamehlo and isihlukumezekile kakhulu nje akumnandi. Engizokusho nje ukuthi abantu abangathuli uma bengahleli kahle kungcono bakhulume ngoba akhona ama-counselling atholakalayo ezimeni ezinjengalezo. Kulindeleka abekwe endlini yakhe yokugcina emathuneni asekhaya ngomgqibelo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisegama lakhe. Ake sithi shelele itolo mbukelo sophinde sibuye nezinye zeindaba zethu. Asibonge nina beselo siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo ke izona esithi ngezihamba phambili. Ukhala ngemeya Owashayiswa wase-Usekhubazeka. Izinkani zababili kOwwetheku ne-Action SA kanti kusolwa isokwa kowesifazane obulawa ngesihluku. Uhlalelo ovalweni umphakathi waseMgungundlovu maphakathi kaMthaniya kulandela ukusabalala kwemibiko yezigameko zobugebengu einkundleni zokuxhumana. Lokhu kuza ngemuva kokuthi ke kubikwe ngokudutshulwa kubulawa wesilisa obesola ngoxhaqwa amacala futhi ke ethathwa njengenkosi eyigila mkhuba kuyona leya ndawo. Amalungu omphakathi ayingxenye yegungu ezolwa nobugebengu azwakalisa imbono yawo ngalokho athi kuyimanje aseyingxoxweni neyinhlaka zomthetho. Usihlalo wesigungu esilwa nobugebengu emphakathini i-Community Policing Forum uthe baxwayise abantu ukuba baqaphele. We did hear about the ongoing situation that's happening up in Mbali and Edendale and so forth. But in town, we've actually told our people to be more vigilant, and not just get into any vehicles, try and, use the public roads with safety precautions in place. Because at the end of the day, we don't know anybody could be part of the syndicate. We see a lot of car hijackings lately. We've been given a list
of all the vehicles that are now being targeted, like your Fortuners and so forth. So we just urge the public to be more vigilant when it comes to the crime and hijackings in our areas. Uwena uthe obunye ubugebengu obudlangile ilobo bokushushumbiswa kwezidakamizwa. We're looking at the issue of drugs being sold in our local communities. There's another issue of vagrants on our streets. So that also seems to be a major problem and a contributing factor towards crime increasing in our cities. We're trying to combat the best we can when it comes to the issue of the drugs, eradicating all the drug businesses, because our security companies have come on board as well with police, community policing forums. So we've actually strengthened the relationship between these three partners. But unfortunately, you know that our police are under-resourced, so that is a major challenge for us because we've got to go out and face all of these things by ourselves. We just came out of a meeting this morning and it was very productive. We sat down and discussed the introduction of a community in blue concept, where the community will start patrolling the streets. As you see, the top that I'm wearing is part of the uniform. So we'll have officials or volunteers, I should call it, that will be going out into the streets, into the CBDs, and even visiting the local schools, conducting searches and so forth, just to try and reduce the crime in our communities. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal, uColonel Robert Nechiwunda, uphawulile. Police have noted with concern inflammatory messages that are being shared on social media and via different WhatsApp groups about planned criminal activities in Pietermaritzburg and surrounding areas. Police are urging law-abiding residents not to perpetrate these criminal acts by forwarding or sharing such malicious misinformation. The matter of a known local criminal who was found dead with gunshot wounds is an isolated matter which the police are investigating and should not be used by criminals masquerading as concerned residents to pursue their illegal selfish interest. The video of a white vehicle which was seen on fire, driving itself into a fuel station, has got nothing to do with any public protest or crime. The vehicle caught fire on its own, and as community we should be thankful that no one was injured during the incident. Ezindabeni ze1KZNTV, ngu-Ayanda Dube, ngisemgungundlovu. Ungqongqoshe womnyango wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha nezokongiwa kwemvelo KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uthi ukuletha kwesikhungo sezobuchwepheshe iMoses Kotane Institution endaweni kaMbonambe enyakatho lesifundazwe ngezinye zeindlela zokuzama ukuthuthukisa indawo ezisemakhaya ngezobuchwepheshe. Ekhuluma-ke nabezindaba emva kokuvulela lesi sikhungo, ungqongqoshe kuDuma uveze lesi sikhungo sizoba usizo kwintsha kanjalo nabadala ukuze bakwazi ukuba ingxenye yomnotho. Kulindeleke ukuthi intsha esuke ezindaweni ezisemakhaya ezakhelene nomasipala umfolozi enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ihlomule ngesikhungo iMoses Kotane Institute esikulo masipala nesivule ngokusemthethweni ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho esifundazweni uSiboniso Duma. uDuma ekhuluma nabezindaba emva kokuvula ngokusemthethweni kwalesi sikhungo uthi batshala imali eningi ekwakheni lezi zikhungo ukuze kuthuthuke abantu abamnyama ngakwezobuchwepheshe. 12 million ezumnyango ukwakha lezikhungo ezu11 esifundazweni saKwaZulu-Natal. Inhloso ngqangi ke ye-computer system ne-technology iyona sizolida ukuthi umhlaba kwenze kanjani. Sicabanga ukuthi indawo yasemakhaya njengasemfolozi abantu basuke bezolindela amathuba ukuthi bazobothoka bafike empangeni noma bafike ko-Richards Bay. Kodwa sibone kungcono ukuthi sibakhele ezindeni zabo. Njengamanje sicabanga ukuthi ke ngenzeka ukuthi izosizakala intsha la ngaphakathi kwazi ungena esikhungweni la ko200 kodwa ku200 more multiplier by strength technology, you will find that sekuyosiza abantu abayi1000 noma abawu3000 going forward ngoba imvelo ye technology ithi umuntu uthe la ubuxhakaxhaka bomsizi akhuluma nomuntu oseTurkey nomuntu oseAmerica sicabanga ukuthi will expand, and the Moses Kotane Institute ngokwe research system yabo iyakuvezela ukuthi lezi zikhungo izona ezodala amathuba emisebenzi amaningi ukuya ngaphambili ngoba i-technology iyona yobuyokazi usilekele into enjalo. Zilinganiselwa kwi11 lezi zikhungo esezakhiwe ngokubambisana nalomnyango ngenhloso yokufukula intsha kanjalo nabadala ukuze basijwayeze ngezobuchwepheshe. Ungqongqoshe uDuma uveze ukuthi wonke umhlaba njengamanje usebenzisa ezobuchwepheshe yingakho nelakuleli kumele lisijwayeze. Kodwa ke mungazobheka nje ukuthi ke emhlabeni njengamanje na ke nezimoto sezirayeka ubuxhakaxhakeni nama-computer la ixhakaxhakeni, engineering system nama-robots
kusho ukuthi nayo yonke nje indlela yokuxhumana emhlabeni even ukutshala mokuyotshala emaplazini kusetshenzwa ama-drones yonke loo nto iyakhiwa abantu abasuke bezoformulate i-strategy sokuthi bangene kule system bayazi ukuthi yenzani. Sicabanga ukuthi i-South Africa akufanele-ke isale ngemuva uma ungaya nje in particular ko-China ko-Japan basebenzisa ubuxhakaxhaka even ukuvula zonke izimo ezokwenza ukuthi bazidefende even as a country. Nathi ke-South Africa kuyofanele wazi ukuthi intsha yethu uma idlala ey'koleni kufanele idlale ngabo ubuxhakaxhaka ukuze sikwazi ukuthi isimo sethu sisizakale and lento siyidevelophe yona. Kodwa kubalulekile ukuthi nalaba angazi basithole ithuba le-computer abangazi babe involved entweni-ke ehambisana ne-ICT as a hub abasebenzela umasipala abakhona endaweni fanele bazosebenzisa lesikhungo singesabo ukuthi bazithuthukise. Omunye wabahlomlili ngalolu hlelo senenkampani yakhe uyachaza ukuthi Moses Godane emsize kanjani. Kanti uphinde wanxusa nentsha ukuba isukume iqale amabhizinisi ayo. Sixhase umnyango i-economic development neMoses Godane ngohlobo lokuthi sisizakala ukuthi sipatent i-invention yethu sebenza ngokuthi isize umphakathi nomasipala ukuthi bekwazi ukunike umphakathi amanzi ahlanzekileyo using internet or IoT, Internet of Things. Siqale ngeprocess yokuthi sipatent le invention kwase kusuke kupatenteni saya kuhlelo lokuthi manje siyakhe isisebenza ke of which sesidevelopile application ekule tablet and manje sesimanufacture ama sensors. So i-youth mina into engayikhuthaza ngayo ngingathi bantu abasha asingalindi amathuba akhona ngaphandle maningi. Into ebalekile nje ukuthi uyimisele uwazi nawe ukuthi anything that's worth having idinga ukuthi uyisebenzele kanzima and into ebalekile mayikhona ama-organizations anjengo-Moses Godane no-economic development ungalahli lelo thuba lithathe ulisebenzise. Mina ngumzekelo walokho. iMoses Godane ezinye zezikhungo esekwe umnyango zokuthuthukisa umnotho ngenhloso ukuthuthukisa umphakathi ngezobuchwepheshe. Ezindabeni SA.1KNTV kubika uThabani Maphumulo wambonambi. Bakhala ngokuhlukumezeka abakutholile omama bapheka kuyizikole ezahlukene kwimasha bebeyibambile lapho behlakazwe khona ngesisi esikhalisa unyembezi. UNonkululeko Kunene ngomunye omama bapheke ezikoleni kwisifunda sogu uthi babambe imasha nokuthule bibheke kwihhovisi likangqongqoshe wezemfundo eMgungundlovu behambisa uhlu lwezikhalazo zabo njengoba bephelelwa zinkontileka zokusebenza kodwa bahlakazwa kabuhlungu ngamaphoyisa ngesisi esikhalisa kunyembezi kanti kumanje abanye babo baseseyibhedlela. Kanti uthi ke nohlu labo lwezikhalazo alikaze luze lwamukelwe. Uthi bahlangabezana nezimbila zithutha omama bapheka kwizikole ezahlukene ngesikhathi bebamba imashe nokuthula ebheke ehhovisi likangqongqoshe wezemfundo esifundazweni kumahhovisi aseMgungundlovu lapho bebezofike khona bashiya uhlu lezikhalazo zabo njengoba baphelelwa izinkontileka zokusebenza. Ongomunye womama bapheke ezikoleni kwisifunda ugu uthi bahlukumezeke kakhulu bahlakazwa ngesisi esikhalisa unyembezi kanti abanye ozakwabo njengamanje basesibhedlela. Besiye kumuntu wesifazane oMEC sizothula izikhalo uhambo lungasuki manje. Sike safika phambilini ngomhla ka-12 December sayithula izikhalo zethu bathi bazosinikeza impendulo within 14 days. After that uzewashawa 14 days wedlula bengasinikezanga impendulo. Yilapho ke sesifome khona ingcono siye-MEC. Hayi kube sekuqhuma ke isisi esikhalisa unyembezi ke lapho kube muncu kube usizi kube nokudabuka okuyisimangaliso ubona abantu besifazane beginqika phansi ubona abantu besifazane bexhugela abanye balala ebhedlela izolo omunye obengumpheke ngimbone egoqena uhlangothi engazi ukuthi igcina kwenzakaleni ngaye. Sikhathazekile sibhlungu kunabantu abalimele kunabantu esingazi ukuthi impilo zabo zinjani ngesenze senziwe ngamaphoyisa athunyelwe eMEC kithini ukuthi awahlukumezi. Ube eseveza nokuthi kade babeyenza imizamo becela ukuthi izinkontileka zabo zivuselelwe. Izikhalo zethu zisekuthenini kade saqala sicela ukuthi sicela bazivuselele icontract yethu sicela kube u3 years noma besifake sibe permanent emsebenzini. Akukho kunye okwenza ukuthi siye kubona and okusimangazile ukuthi uMEC angafuni at all ukukhuluma nathi ocacayo nje ukuthi umuntu wesifazana akalutho le South Africa. Nokusiphathe kabi ukuthi abantu besifazane baya lena ePitoli beyolwela uDompase bayenini babo kodwa obhoda akaze babashaye ngama rubber bullet akaze babafaka isisi esikhalisa unyembezi kodwa abantu bakithi abamnyama bakwazile ukwenza kithina lokho kusibuyisela isithombe sasemarekani ukuthi nabafowethu nabo kusho ukuthi babengenze lutho ngoba ama cameras ayengekho yingakho benze lokho abakwenze kuthina ngoba ama cameras nakuthina abengekho base beforma lento. Esephetha uthi yizi imali abayihola incane
kodwa bayakwazi ukubeka ibhodi eziko. Ngakho bayawudinga lo msebenzi. Siphatheka kabuhlungu singabantu besifazana ukuthi lento eyenziwe kuthina iyenziwe ngoba senzeni. Iwona mopho umuntu wesifazana bambonile ejikijela ilitshe noma ebashaya noma ebethuka. Abaningi kakhulukazi baphila ngawo lo msebenzi lona, ikakhulukazi wona ngoba ukwenza ukuthi ungagibeli, ukwenza ukuthi ulale ebantwaneni, ukwenza ukuthi uzizwe umuntu wase South Africa nawo ngawo wona lo 1.5 kodwa ukwenza ukuthi ujabule kuphela kwenyanga. Imizamo yokuthola ukuphawula komnyango wezemfundo ngalolu daba iphunzile. Imiyalezo bebethunyelelwa yona abazange bayiphendule. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuZamando Sicele ngisemdoni. Ake sithi ishelele futhi ezitolo sophinde sibuye nezinye zendaba. Nina besela sibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo izona ndaba ehamba phambili. Ukhala ngemeya Owashayiswa wase-Usekhubazeka. Izinkani zababili kowethu ne-Action SA kanti kusolwa isokwa kowesifazane obulawa ngesihluku. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 17 rand 17 cents kuyidola laseMelika bengu 21 rand 41 cents kupound waseBrithani libe ngu19 rand 1 cents kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yonime $1,881 76 cents ounce kuthi intengo kawelo ongahluziwe yona ibe ngu$85 9 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lamatsatsa Pitori SuperSport United lifake ehlazweni ngesikhathi likhishwe ekseni iqembu elingaziwa kangako njengoba lidlala kwisigaba se-ABC Motsepe League Stars kwi-Nedbank Cup last 32 eLucas Moripe Stadium e-Atteridgeville izolo kusihlwa. SuperSport yona ke ishaya igoli kuqala elivalwe nguSiyabonga Nhlapho kwisiwombe sokuqala kodwa bakushintsha konke-ke lokho Orele Bohile Mlife noKholofelo Monama kwesesibili isiwombe. Ngokwehlula iSuperSport United, iDondol Stars edlala kwi-ABC Motsepe League yase-Gauteng ijoyine iMamelodi Sundowns ekhipheke Richards Bay FC ngolwesibili kusihlwa. SuperSport iqale kumdlalo ngesikimu ehlukile kunesejwayelekile kwazisa iningi labajwayele ukuqala kemidlalo kade bebukela kanye nabalandeli. Umqeqeshi uGavin Hunt wenza okungajwayelekile edlalisa uThamsanqa Gandaganda Gabuza emuva ekubeni ngumgadli. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto phezulu komzimvubu amamponda isabu kuyehlela zingake besiyiphaka namuhla kuze kube ngokuzayo.